mina ngeke ngidlale ngani. Othandweni siyadlalisana noma sikhohlisana kahle kahle siyakhohlisana. Ngoba ngeke uthandane nomuntu namhlanje ingapheli inyanga entathu usuhlukene naye. Kanti uthandelela naye ukuthi ubusazohlukana naye ngoba ubhizi lokhu sibele sekuzoshada naye. Angisho ukuthi uthanda lokhu yebo likhona kodwa nesikhathi sayo. Lalelani yonke into ngesikhathi sayo. Ngisho kaMphosto kwamanje uthi udlisiwe naye ajabule bakethatha uthandiwe. Kodwa ngithi mbaleni iminyaka emibili konke uzobusathandana nomuntu othandana naye uzobusekhohliwe ngawo wabona abanye. Ngoba ubhizi lokhu just fail ngani. Ngakho ke lalelani mina ngeke ngidlale ngani. Othandweni siyadlalisana noma sikhohlisana kahle kahle siyakhohlisana. Yebo inhliziyo ayiphakela kodwa umthando ukukhumbula ukuthi ongapheli kahlula yize sebekuzile omama bethi isala kutshela sibona ngomopho kusho khona ukuthi vele seliyangumutsha wendoda kwehle njengamagama enkehle kanti ubungazi ukuthi uzophela ngenyembezi. Ngakho ke mthandi uthanda kuthanda ngalo bese ukade angadlali ngalo. Ingakho ngithi lalela mina ngeke ngidlale ngani. Othandweni siyadlalisana noma sikhohlisana kahle kahle siyakhohlisana.